Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. As things stand at this moment, we have arrested over 150 people since the beginning of our Easter Arrive Alive campaign. Iphathimandla zomgwaqo ifundazweni ezehlukene zithi izoqinisekisa ukuthi ama-holiday ephasika aphothulwa kahle ngaphandle kwezingozi eziningi emgwaqeni njengoba kusasa kulindeleke ukuthi isiqale isiminyaminya emigwaqeni eminingi njengoba kuyimpela sonto ende yephasika. Although we must wait for the Commission to sort the truth from the lies, it is already clear that the public cannot rely on the police service leadership. Umbhishobhu webandla lamasheshi uThabo Makgoba usebenzise intshumayelo yephasika ukuzwakalisa ukukhathazeka ngey'nsolo zobugebengu obugubuzela amaphoyisa wabe sekhuthaza ukuthi ikhomishana kaMadlanga kuzofanele isiphule nempande zayo inkohlakalo. We're negotiating now and it'd be great if we could do something, but they have to open it up. They have to open up the Strait of Hormuz. Umengameli waseMelika uDonald Trump usenqumele ugwayikati-ke lase-Iran ngokuthi livule kabusha imizila wasolwandle wemkhumbi i-Strait of Hormuz. Kungenjalo iMelika izoqhubeka nokuhlasela. Nabakavezi uNonyanto umgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo odonswe ngey'ntaba ey'makhelekethe libumbene lomkhothi ihora uzakwethu ositolekela ngolwimi lwempawu Sinovuyo Fihlani angihlale kuzona ithondo nazi indaba. Iphathimandla zomgwaqo ey'fundazweni ezehlukene zithi izoqinisekisa ukuthi ama-holiday ephasika aphothulwa kahle ngaphandle kwey'ngozi ey'ningi emgwaqeni njengoba kusasa kulindeleke ukuthi isiqale isiminyaminya emgwaqeni eminingi njengoba kuyimpela sonto ende yephasika. Baningi abashayeli abakhalelwe ngamasongo kasigonyela ey'fundazweni ezehlukene nabatholakala beshayele beqinisile emanzini amponjwana. Kulo lelizwekazi Afrika bayabambezeleka emngceleni Ramatlabama okungumngcele ophakathi kwelakuleli neBotswana. Inhlangano yakuleli yamaloli ithi lokhu kubambezeleka sekube nomthelelo ongemuhle emsebenzini wabo. In traveling time for the trucker, he has to wait in the truck. At night it gets really cold and he needs to keep on idling, keeping the truck idle to warm up. That also increases the cost of traveling. La eLimpopo zithi isebenza ngokuyikhandla ukuqinisekisa ukuphepha kwabantu. Isikhungo esibhekele ukusebenza kwemngcele sibophe abantu abangamakhulu ababengenawo amaphepha abagunyaza ukuba bebekuleli. We have made a lot of arrests and a lot of citations or summonses were issued to different motorists. Umnyango wezokuthutha Eastern Cape uqinisekisa ukuthi sekuboshwe abangaphezulu kwe-150 ngomkhankaso wabo uqinisekisa ukuthi kuyapheshwa kulama-holiday. As things stand at this moment, we have arrested over 150 people since the beginning of our Easter Arrive Alive campaign, which started on the 31st in the province. So that's a lot of people that have been arrested. In as much as we are pleased with those arrests, but it's also concerning to us that people continue to get behind the wheel under the influence of alcohol. Imandla zomgwaqo zithi laba bavame ukudla imponjwane bese bayashayela akusilona ilanga labo kusasa. Kulindeleke ukuthi bavele enkantolo yemantshi yaseBloemfontein abangabokudabuka eZimbabwe ababoshwe bengenawo amaphepha abagunyaza ukuba kulelizwe laba ababoshwe ngesikhathi kunevimba mgwaqo emgwaqeni uN1 ngolwesine olwandulelwe lwesihlanu lwephasika bangama-20 abesifazana abavalelwe ezitokisini ezehlukene eBloemfontein kanti ingane eziyi12 engenazo incwadi ezisemthethweni zona zigcinwe endaweni ephephile. Kulindele ukuthi abesifazana abayishumi nomuvo kanye nabesilisa abahlanu bavele phambi kwenkantolo yemantshi eBloemfontein ngolwesibili. To pay the determined fine amounts will be handed over to immigration officers. They will then be detained further, awaiting deportation process. When the approval is received, they will then be transferred to Lindela, where they will be officially deported to their homeland.
Phiko olibhekele ezemingcele uthi bonke abagibeli bakhishwe ebhasini nemithwalo yabo ukuze bahlolwe nokuthi azikho yini izimpahla ezingekho emthethweni. Proceeded to immigration counters where they presented their passports to BMA immigration officials. All documents were verified and found to be legitimate, and the passengers were duly processed and granted entry into South Africa in line with the immigration prescripts. Gcizelele ukuthi zonke izinyathelo zokuphepha zilandeliwe wengeza ngokuthi umngcele osebenza ngaphansi kokuqashwa okuqinile. May therefore cannot account for any additional passengers who may have boarded the bus inland after the bus had departed from the port of entry. Phiko olibhekele ezemingcele limemezele ukuthi ukhomishana walo uDokotela Michael Masiapato uzobe eBeitsbridge kusukela namhlanje kuzobe ngoLwesithathu kuzobhekisisa konke ukusebenza okwenzeka emingceleni. Umbhishophu webandla lamasheshi uThabo Makgoba ubebamba umkhuleko namakholwa eSt George's Cathedral eKapa esifundazweni Western Cape. uMakgoba waziwa kakhulu ngokubhekana nezindaba zezenhlalo ezombusazwe kanye nezomnotho ezikhahlamezela kuleli kanye nezwekazi lonkana. Uzwakalisa ukukhathazeka ke ngesimo samanje sibhekene namaphoyisa kuleli. Wacela ikhomishana ephethe ngomehlulelo sewathatha umhlala phansi umbuyiseli Madlanga ukuthi isiphulo nezimpande zayo ingohlakalo. Uhambe emazweni ake ashiwo ngumbishop ongasekho uDesmond Tutu awasho eminyakeni engama-30 edlule owathi amanxeba esimo sezwe adinga ukugezwa kabusha ukuze izwe lizokwazi ukululama liqhubekele phambili. As long as its report is followed by strong and courageous action to root out the rot in our justice system, the challenges posed by its report will present President Cyril Ramaphosa with the most consequential decision of his presidency. Umbishop uthi njengoba konke sekuphumele obala eKhomishaneni kaMadlanga sekunokudideka ngezinsolo ezivelayo kanye nokuphikisana. Uthi abantu bakuleli bakuthola kunzima ukuqagula ukuthi yiliphi iphoyisa elikhohlakele. Let's wait for the Commission to sort the truth from the lies. It is already clear that the public cannot rely on the police service leadership. Uzwakalisa ukukhathazeka wathi emva kweminyaka engama-30 lakulelazo zayinkululeko uhulumeni wentando yabantu uhlulekile ukubheka nezinkinga ezahlukene zenhlalo nezomnotho. Waking up in the morning, it is almost a surprise not to read about a new corruption scandal involving those who pervert politics for self-serving ends. Whistleblowers, witnesses and professionals such as lawyers are assassinated in brazen attempts to escape the consequences of taking bribes from tenderpreneurs. Uphindeke wezwakalisa ukukhathazeka kwakhe ngempi eqhubekayo e-Ukraine kanye nodlame eSudan. Ibandla lamakatholika iCathedral of Christ the King eGoli lisebenzisa ithuba ley'nkonzo zephasika ukukhulekela ukuthula njengoba kunezimpi eziqhubekayo emhlabeni. Isihlava sodlame olubhekiswa kwabesifazane nezingane ngokunye bekuseqhulwini kule nkonzo yephasika. Ngemuva kwezinsuku ezingama-40 zokuzila ukudla nokunikelela abantu layo, ibandla iCathedral of Christ the King libungaze ukuvuka kukaJesu Kristu. Leli bandla liphinde labeka emkhulekweni nezwe ukuthi libe nokuthula. Peace may reign in our hearts and that we may have peace in the world, especially now with the wars that are going on in the Middle East, and not forgetting Africa as well. We have a lot of conflicts on the continent. The leaders of the church must also be involved in the political spectrum so that they can announce and address these injustices which are being done to the people. For instance, we see these things are coming in the Madlanga Commission. Ibandla likholelwa ukuthi ukunqoba okukhulu kungaba ukuthi kube nokuhloniphana kwezinhlanga zonke kuphinde kuvikelwe besifazane kanye nezingane. Easter not only represents a historic event that has happened, but rather it is the promotion of the culture of life, not the culture of death. And you're correct to say what you have said, that there is a growing culture of death in the world,
whether in the non-advancement of human rights, the protection and the abuse that is visiting our women and our children and so on. Nakuba iphasika kuyisikhathi sokuhlala phansi kubukezwe ngokwenzeka ngalolu suku, amabandla akhuthaza abaholi bomhlaba ukuthi bahole izwe ngobuqotho nangokwethembeka. Umengameli waseMelika uDonald Trump usenqomela ugwayeka itikela lase-Iran ngokuthi livule kabusha umzila wasolwandle wemkhumbi Strait of Hormuz. Kungenjalo iMelika izoqhubeka nokuhlasela i-Iran. uTrump wayefuna ukuthi umzila wemkhumbi uvulwe ngasekupheleni kwenyanga edlule, kepha manje useqhamuke nomnqamulajuqu omusha wakusasa. uTrump uthi uma lo mzila iStrait of Hormuz ungavulwa, usekulungele ukuhlasela ngamabhomu ezingxenyeni zase-Iran nokuyisenzo esingavumelekile ngaphansi kwesivumelwano saseGeneva. The problem with the Strait is they can have one terrorist there with a machine gun someplace, and they'll say, oh, it's not totally clean, So let them do it. Let France do it. They get a lot of oil from the Strait. Let the European countries do it. Let South Korea, who is not helpful to us, by the way, let South Korea, we only have 45,000 soldiers in harm's way over there right next to a nuclear force. Let South Korea do it. Let Japan do it. They get 90% of their oil from the Strait. Let China do it. Let them all do it. What the hell are we doing it for? Yize kunjalo, kepha i-Iran ithi izoshobisa ukuhlasela kwayo ezizindeni zeMelika uma impi iqhubeka. He says, do not forget, if escalation continues, the entire region will turn into hell for you. Imizi yamazwe amaningi ngenxa yokuntuleka kopetroli. Edolobheni iChicago eMelika abashayeli bezimoto bagxeka uTrump ngalesimo. I hate it. You know what I'm saying? They need to do something about it. It's just overwhelming. You know what I'm saying? Amazwe amaningi afuna kubekwe phansi izikhali kanti emuva nje iChina nePakistan bethule uhlelo olunezinyathelo ezinhlanu zokuqedwa kwempi. Bukulisa siqwayito lona mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. Indumezulu yodwa ebandleni iIPHC njengoba kuqhubeka umshado wabazalwana abangaphezulu kwama-40. Asibingelela sikwamukele embukelo uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iphathimandla zomgwaqo ifundazweni ezehlukene zithi izoqinisekisa ukuthi amaholiday ephasika aphothulwa kahle ngaphandle kwezingozi eziningi emgwaqeni njengoba kusasa kulindeleke ukuthi siqale isiminyaminya emgwaqeni eminingi njengoba kuyimpela sonto ende yephasika. Asikukhumbuze mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Iwele lodwa lakwasithole selisusiwe esibhedlela iMankweni lahanjiswa esibhedlela iSteve Biko ePitoli. Lokhu kuze emva kokuthi kwende iwele lodwa ngemva kokuhlinzwa kwalamawele njengoba izalo ehlangene ngeyifuba. Lelo wele lizoqhubeka lithole ukwelashwa. Ndesikahulumeni waseLimpopo sithi iwele lomfana lithuthelwe esibhedlela ePitoli ukuze kuqhutshekwe nohlelo lokunakekelwa kwalo ngokukhethekile kuphinde kuqashwe nesimo salo. Amawele kaSithole azalwe ehlangene ngezifuba ngomasingana kulonyaka. Ukuhlinzwa kwawo ukuzahlukaniswe kuphothulwe ngempumelelo maphakathi nenyanga uNdasa nokho elinye lawo lendile ngesonto ledlule. Ongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi kanye noNdunankulu waseLimpopo uDokotela Phophi Ramathuba benze isinqumo sokuthi iwele lisele kufanele lithuthelwe kwesinye isibhedlela. Ukwenda kwelinye lawo kuthiwa kushaye kwazwela kakhulu ethimbeni okuyilona laliqhuba uhlelo lokuhlinzwa kwawo ebeliholwa uSolwazi Nyaweleni Chifularo. Ukwehlukaniswa kwalamawele akwasithole bekungokokuqala ngqa ukuthi kuqhutshwe ngempumelelo esibhedlela esizinze emakhaya. Uhulumeni wethembise ngokuthi uzoqhubeka nohlelo lwawo lokuxhumana nethimba labezempilo ababhekelele sisimo kanjalo nomndeni ngenhloso yokubaseka lapho bedinga khona usizo.
Uphiko lomakadebona be-ANC luveze ukungenami kwalo ngokuqokwa kaNkululeko Dunga we-EFF njengengameli ezemali kuhulumeni wesifundazwe eGauteng. Uphiko lwezingwevu luthi lesinyathelo siphambene nemigomo ye-ANC emayelana nokubusa ngokubambisana namanye amaqembu. Ungagculiseki kophiko lomakadebona be-ANC kulandela isinqumo sikaNdunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi sokuhlela kabusha ikhabinethi lakhe lesifundazwe nokuvulele intuba iqembu i-EFF esihlinzekwe ngomnyango wengamela ezimali nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni. Kepha iphini likamengameli we-ANC uPaul Mashatile lithi leli qembu livulelekile ukusebenzisana nanoma yiliphi iqembu lezombusazwe elizimisele ngokubusa. You recall that when we started the GNU, we did invite NKP, EFF to come work with us. They had their differences at the time not to come in, but it's something that will remain open for us. Omunye wabahlaziyi bezombusazwe uqagula ukuthi lezi nguquko zikhombisa ukuhlelwa kabusha kwezombusazwe njengoba amaqembu elungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo. Anything can still be possible because they need to make an assessment of the current situation, make an assessment of them not participating in government and the consequences thereof. When voters cast their votes, they expect their parties to represent them in government and indeed to make a difference. This is an era where a lot of political parties would be expected to adjust themselves and start collaborating with other political parties. Jalo kepha okwenzeka eGauteng kuveza ngokusobala ukuthi ukusebenza kwezombusazwe seqala ukwendlula imigomo eqinile amaqembu azibekela yona phambilini. Izikhulu zamajele zithi ukwenyuka kwesibalo sabantu abakhalelwe amasungo kasigonyela kwenza kube umqansa ukwalawula amajele kanye nokuhlinzeka ngeinsiza. Lokho kuze emva kokuthi ikhulu ikasele ejele iPaulsmoor eKapa. Kwapheqululwa ngenhloso yokuthola zonke izinto ezingekho emthethweni kuleli ijele. Ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo kubanjwe omakhalekhukhwini abaningi nezidakamizwe bese ilungiselelwe ukuba ithengiswe nazo ithathwe kulokhu kugasela. Went to the kitchen cell. A kitchen cell is a cell where inmates that work in the kitchen are housed or are incarcerated. It's not supposed to have a single contraband. Because if your kitchen is distributing contrabands, then it means you've lost control almost of the facility. Kuneyinzolo zokuthi obunye ubugebengu benzekayo buqhutshwa ojele abakhohlakele. Babalelwa ekhulwini nama-30 ojele asebefaka ohlelweni lokuqondiswa igwegwe bamiswa ngonyaka owedlule. Our staff complement is around 37,000. The majority are committed, they are ethical, they are not corrupt, they do their work. But there are those few that leads us to this type of situation. Iphathimandla zithi izoqhubeka igasele emajele ukuze inqande umtswelaboya obenzeka ngaphandle kodwa bulawulwa ngabantu ababoshiwe. Iphathimandla zomkhandlu weTheku zithi ukuphepha kwevakashi ehambela idolobha ngamaholide ephasika kubekwe eqhulwini njengoba kwengezwe nalabo ababhekela ukuqapha ababhukuda olwandle. Imeya yedolobha uCyril Xaba ubeyifikele ngokwakhe ukuyohlola isimo eBeachfront namhlanje njengoba inkumbi zevakashi isabalele neTheku njengoba kusaqhubeka amaholide ephasika zingaphezulu kwesigidi ivakashi okuqagula ukuthi izoba seThekwini ngalempela sonto ende yephasika. uXaba uthi bekusemqoka ukuthi kwandiswe isibalo sezokuphepha emabhicha ngama-23 kanye nama-swimming pool angama-42 avuleleke kubavakashi. Ziyawushaya namhlanje ebadleni IPHC njengoba kuqhubeka umcimbi wokushadisa osingathwa minyaka yonke selokhu lasungulwa leli bandla. Bangaphezulu kwama-45 babopha ifindo likaSofa Silahlane eZorobegom eWest Rand.
Njengoba uqhubeka nje umcimbi wokubopha ifindo lika Sofa Silahlane ebandleni iIPHC, labo abashadayo bazwakalise imbono eyahlukene. It's quite an anxious and exciting moment. I think the anxiety is brought by the transition from moving from being a single wife into being a married one. But otherwise, what supersedes everything is the excitement. I am happy. And how was the journey? If you could tell us about the journey with your husband, and who's your husband? My husband is Mr. Homisutu. He's right there at the back. Our journey was a little bit hectic there and there, but we managed because here at church we are given protocols on how should we work around in preparing for this big day. So it isn't that quite too hectic, but it was a bit challenging. I don't want to lie to the community. It's been hard. Remember, I've been married to my husband in 2022, 3 years back. After 3 years again, my husband is saying getting married to a second wife. I'm asking myself, what wrong did I do? What's happening? But in the midst of everything, I would like to thank my God for giving me courage through all this journey. I'm thankful. Sekungaphezu kweminyaka engamashumi leli bandla lisingatha umcimbi ofuzelo njengenkolo yalo. Mbukeli sibeka lapho besikuphathele zona namuhla, siyabuya kusasa ngehora lokuqala emini. Usale kahle.